Ngiyacela ukuthi ungixolele, ngicela unginikele ithuba, ngiyacela. Lekho ithuba ezolithola la kumina. Sigcino. Awulithole ithuba, mina sengimuvile ngempilo ngoba nawe ngabona ukuthi usumuvile ngempilo yakho. Zonke lezi zinto lezozenza lo muntu osefikile empilweni lakho ngiyacela noma ngabe wesibili ngiyacela. Ngirathi nomuntu wami ngihipha ngisinawo ngikuthanda ngikunikele ithuba lakho. Ngiyacela. Ngijwayela abasifele. Ungijwayela bona sifele. Ngiyacela. Ungijwayela bona. Hawu. Ngiyabingelela la ke babukeli be-Black Life TV kuphi nokuphi la kufakhela lobukiso. Igama lami ngikuSifuza Dlanga Balezulu. Le show lesibiza ngokuthi I-Love Back. So ke nje kubusisi wami la eceleni kwami kusho kona lokho ukuthi ukhona lo muntu asamthanda kakhulu and asafisa ukuthi abe naye kwezothando kodwa ke uzokuba silandise ngokuhlangana kwabo kuze kufinyelela la khona bekhetha ukuthi bayahlukana njengoba esela futhi efuna futhi ukuthi aphinde abuyelana naye. So ke asike simuze ukuthi ngabe usiphatheleni. Sawona kunjani? Yebo sawona sisi. Right. Yebo ngi-right. Ngiyaphila nami usisi waba isibongo. Ngwakhwela isibongo kama Luthando. Wakhwela? Yebo. Omanduli. Umkabhazi, right? Yeah, umkabhazi. Oh, okay. So awungitshele ukuthi lo bhuti lo office ukuthi ubuyelana naye. Angingathi ubhuti because phela bayenzeka nosise bobo befuna ukuza la bezobuyelana nezithonda zabo ukuthi bafuna ukubuyelana namantombazana amanye. So mhlawumbe ngabe owesifazana noma wesilisa? No, wesilisa. Oh, ubhuti. So lo bhuti lo ofuna ukubuyelana naye, nahlangana kuphi? Kwakuyinini? Kumuphi unyaka and nahlangana kanjani? It was 2019 isihlangana naye ubhuti igama lakho Sigcino. Okay. So sahlangana esikoleni. Okay. Yeah. High school? No. Tertiary? Yeah, high school. Oh, high From school. Sotobe Secondary School. And Okay. So kuhlangana kwami nobhuti so siqale 2019 ukujola. Okay, sajola saphusha nje until sifika matric. Okay. So kufika kwethi ka matric so nga-apply varsity ngathathwa yena wa-apply so wathatha DT kwaba kuhlukana kwethi kanjalo ke. Okay. But sabe sixhumana efonini nabo sabantu ababona naye kodwa ukufika kwami ke evarsity so ngase ngithola abangani. Okay. So mengithola abangani so we go out siye ema-clubini siyophuza yabo so ngase ngithola uGuy eClubini. Guy unemali you right ne. So yeah. Okay uGuy anginika uthando okay ngicine sengikhohle uSigcino. Sengibona ukuthi okay vele uSigcino uyafunda unjengami ngiyakwazi ukungafoda. So uGuy unemali yonke into engidingayo ngiyayithola. So bekade ngivirgin ngihlolwa eKhabe besonto kaShembe so bengayena umuntu obelala. Yeah. Imike eKhabe besonto kuphi? kaShembe. Hayi ngeke. Ngiyala mina. Abathandi abantu abakhonza kanjalo bathi nikhonza kaShembe bathi eManazaretha. So wena ubulandela ube kuyinto esekhaya noma bewungayibebeshe yabodwa? No bengakulandela ukusonta but ingakho bathi bekuyinto bona abayenzayo ekhaya mina bengulo mntwana nje yabo ohlukile ehlelayo. Banakho ukuhlonipha bathi thina sikhonza kuManazaretha saManazaretha. Yabo makwathi nje ukhonza kaShembe bafisa ukubulala manje. Yeah, so that's why ngithi kaShembe because bengasonti mina. Ngiyakubona. Yeah. So ke mhlambe ngalesi sikhathi ubhuti kodwa uhlangana naye ukhona yini umuntu akwazanisa naye ekhaya lakhe la ezalwa khona? Like emndenini wakhe. Yes, mhlambe usisi ubhuti uma wakhe nobaba wakhe. Yeah, usisi wakhe besixhumana naye efonini besixoxa nje. Yena umuntu obengazi. Okay. Yeah. Yena ke esidini lakho ke wena la uzalwa khona ukhona umuntu oke wamazanisa naye uSigcino? Yeah, bengixoxa ngaye ekhaya mangihleli nosisi mama abadala ngibatshele nje ngaye because bengimthanda. Kodwa kwazi uzubahlanganise bazane ubuso nobuso? No, bemazile isikole siswami because naye befunda esikoleni esisodwa nathi. Okay. Yeah. Manje nixatshaniswa yini ke nobhuti wabantu? Okay, njengoba bengisho ukuthi bengumuntu ongalali. Okay. Yeah. So engalaleni kwami after ukuthi ngithola uGuy lo oyiblesser. So uGuy wafuna ukuthi sihave. So mefuna ukuthi sihave so nami ngagcina sengivuma because izinto abengenzela zona beziningi kakhulu. Okay. Bengifeel as if like kumele ngimbonge yabo. So ngamnika uNtombi bami ke kanjalo salalana. Manje umbonga kanjani into engayona yakho because isophelela mama akulone lakho. Why you feel ngazuthi ungambonga ngento kwayinawe engayona yakho kuyikona ukuthi kuwena nje kuphela? Ukuthi like ngase ngishawa amahloni ukuthi njalo uyangicela but mina if ngicela izinto uyakwazi ukungenzela maye ngicela mina ngiyanqaba. So ngabona ukuthi ngcono ukuthi ngimnikeze.
Okay. Mhlambe ngabe uke wamkhokhela umama iy'mfanelo zakhe njengomnikazi weso. Sazoya lapho akaze zakhiphe lutho inkinga yiningi so ngangozulu ngibhalele like because ngifuna ukuthi ngixhumanise naye usigcine ukuthi ngikwazi ukuthi ngilungise izinto naye ngoba kuyabheda. Kanjani ufuna usigcina kube uyena yini ozokhokha? No, usigcine ngifuna ukuthi sibuyelane. Okay. Anginikeza uthando because lo thando engiphuma kulona ngihlukumezekile kakhulu. So ngithole imfihlo bengingazazi. Oh, okay. Yeah. Ngebless. Ngiyafisa ukuthi ngixolise kuyena ngikwazi ukuthi ngikhulume naye ngimchazele. Mhlambe nisenini nesikhathi singakanani nahlukana nosigcina? Yes, no 2 years. 2 years. Yeah. Mawubhekile yena kanayo umuntu aserious naye. Angazi ke sisi but kuyena ukuthi usangithanda noma asangithanda. Oh wena umncingile. Not ukuthi angimncingile but ngizwa uthi kuyena. Ngicabanga ukuthi mhlambe uzokwazi ukungixolela ngoba ibond sibe nayo ibenkulu kakhulu and isithandana iminyaka eminingi. Angazi. Kodwa 2 years. 2. Ingeke isikhathi sidinga kakhulu. Kodwa ke asike sizame. Mhlambe inhliziyo yasigcino isakwena. Mhlambe futhi angakwazi ukuthi aphinda akunikeze elinye futhi ithuba. Yeah. Lokuthi niphinde nibe ndawonye. So ngingamlanda ukukhulumisana naye. Yeah, ngamlanda. Sharp. Cela silandele yena mnumzane. Siphinde sinamukele futhi babukeli beBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi iLove Back. So ke ubhuti uvumela ukuthi asijoyine and sizobona njengamanje ukuthi mhlambe kuzohamba kanjani. Mhlambe uzovuma uthando futhi mhlambe futhi uzonqaba. Asazi kodwa ke asike sibuke ukuthi izinto ngabe zizohamba kanjani. Sabona kunjani? Shapho njani mama? Ngiyaphila nami. Ubhuti wabasibonga. Oh sibonga wasithola ikambo sigcina kuhle. Usithole? Sithole job. Ujobe kamatshana. Amen. Ubuye ukuhlala? Oh ngokuhlala mina ngumfana wasemakhaya. Okay. Ewe phansi kwentabuzo wathi. Ewewe. Yes. Angiqali kwizinto enjalo. Useduze nakephi? Kenan. Oh, nje okay. Dumix Kenan. Oh, okay. Usuka khona manje noma mhlambe uqashile la? Noma uqashile uthi ungathi ngisukuthi ungathi. Oh, okay. Uyamazi sesengihleli naye? Yeah, ngiyamazi. Amazela kuphi? Eish. Nake naba ndawonye kwezothando? Yeah. Kakhulu futhi. Oh, kakhulu. Yeah. Mhlambe ngabe kumanje nje uyajabulela nje ukuthi umbone. Njobe ehleli manje la phambi kwakho uhappy ukuthi umbone manje. Ngikholwa namanje ukuthi ngila nginayo. Ngokwami into esingiphinde ngihlangane naye ngisho ukuhlangana naye. Oh, okay. Mhlambe igcinana into eyafika kabuhlungu enhlizweni yakho ongasoze wayikhohlwa noma mhlambe awunaka ngisho nokunaka wathi vele impilo iyaqhubeka wadlula kanjalo. Mingakuchazela nje siswami sonke nje story. Mhlambe nawe bese kutshenile kodwa nje. Ngazela. Kwenzani? Sini story. Sathandana safunda ngisho high school. Nothando. Okay. Ngimthanda naye ngikhombisa ukuthi uyangithanda. Into yamosha ukuthi ngihambe ngeuniversity naye ihambe euniversity. So sathola ama university ahlukene because mina ngifunda eDUT yena eseMangosuthu. Okay. So ngathi noma wajoyina abangani abarong noma kwenzakalani ngoba mina indlela engimtreatha ngayo ayikazi yashintsha ifana nasesiqaleni. And uthando wayivirgin ngihlangana naye. Okay. Ngimhlonipha khona la saxabana khona nje and sola ugcina efuna ukuthi enginike umntombi bakhe kodwa ngangayenza leyo nto ngoba ngangimthanda. Okay. Mhlambe uthi wayesayintombi ngesikhathi kade nithandana. Yeah. Ukusho lokho kugcwala ukuthi wezwa ngayo noma mhlambe wazibonela wena mhlambe indlela thizeni nje nizigangela noba uthuni indawonye. No ngazibonela because ngoba ngisho sesidakhulu isikhathi sithandanile mina naye. So neshow ukuthi wayinto. Yeah, ngineshow wayintombi kodwa ngangiheva naye kodwa ngangiheva ngemuva kusemthungu. Ngimhlonipha nomntombi bakhe ngihlonipha naye. Okay. Sounds weird.
unaniheva ngemuva kuphela and yena wayenganankinga nalokho. No, wayengenankinga because the thing ngoba mhlawumbe wayengithanda futhi waye appreciate nendlela engimhlonipha ngayo ukuthi into nanivumelane ngayo leyo noma mhlawumbe wena wophoqa indlela thizeni? No, sasivumelane ngayo ngoba ngihlonipha uNtombi bakhe. Okay. Akwazi ungitshela leyo. Okay, no, ngiunderstand. So njengoba ula ngoba nakho ubhalilene kwishow usafisa ukuthi akhulumisane nawe ubuso nobuso. Okungenzeka futhi uthi alokho azokusho mhlambe kubalekile kakhulu. Ngiyacela nje umnikeze isikhathi sakho ke umlalele nje sikahle kahle ukubizeleni la. Yini afuna uzoyisho kumina? Anganuzoza manje mayezokhuluma nawe because uyadinga ukukhulumisana nawe ubuso nobuso. Ngiyacela nje ukuthi umlaleli ngiyacela. Nawe sengakhuluma kodwa mina into engayibuyiselana nalo ntombazane lesifebe lesi. Sicela ngiyaxolisa. Ngiyazi nginingi engakwenza kuwena ngakuhlukumeza kakhulu. Kodwa mfethu ngisakudinga empilweni. Udinga ba? Mina. Ngidinga wena Sicela. Azongijwayela mina. Azongijwayela kabe mina. Kuyo yonke into esuyenzile. Okay. Ngicela unginike ithuba ukuthi ngikhulume ngiyacela. Ngicela wehlisa umoya. Sicela mfethu. Okay, ngiflopile kakhulu. Ngiyakwazi lokho ukuthi ngithathe ubuNtombi bami ngamnika omunye umuntu. And nginenkinga manje nginengane naye lo muntu lo engakutshithela naye. And lo muntu bengazi olalonke ukuthi unomfazi. Angibona nje Sicelo ngiyakudinga kakhulu. Ingane yami ayinababa umfazi akafuna nokuthi ubaba ingane ayondla ingane. Angisho ukuthi uzowondla ingane yami but ngidinga uthando. Konke lokho obukwenza sonke leso sikhathi ubungakuboni ubusukubona manje. Ngikubona. Yena ungijwayela habo wena yaza. Futhi ungibizeleni mina ngibhaleleni uthi ngize la. Ngiyakudinga Sicelo mfethu serious. Ngiyakudinga. Ngiyacela ukuthi ungixolele ngicela unginikele ithuba ngiyacela. Lekho ithuba uzolithola la kumina. Sicelo. Ngothola ithuba mina sengimuvile ngempilo ngoba nawe ngabona ukuthi usumuvile ngempilo yakho. Zonke lezi zinto lezo ozenza umuntu osefikile empilweni lakho ngiyacela noma ngabe wesibili ngiyacela. Ngiright nomuntu wami ngikhipha ngisinawo ngikuthanda ngikunikele ithuba lakho. Ngiyacela. Ngijwayela abasifele. Ungijwayela bona sifele. Ungijwayela abona. Hawu. Awusicela ngiyacela mfethu ngicela unginikezele ithuba ngiyacela. Ngiyacela sithando sami. Ngazi noma ngizothi ngithatha kancane. Cha, ayingoba ngithatha kancane mfethu. Ayingoba ngithatha kancane mfethu impilo enzima mfethu akuhlangani ngidinga wena. Ngiyakudinga. Anginyanyisa ntombazane mina yazi nginyanyisa. Ngiphalazisa futhi ngiphalazisa. Mina into engizoyikhuluma nalo sisi wami. Ayikho nje into engizoyikhuluma nalona. Into sengamenzela zona ngimkhombisa ngiyamthanda. Andisesidakhulu isikhathi sengisithandanile mina naye. Kodwa lokho kuyinto ayenzile. Usho kanjalo ngoba nakho usakwatile noma usathuma umbona phambi. Shona kusasa ngingayikhuluma lento ngitshele futhi ngisamdingi lo. Nanini ngisamdingi ngiright ngawo mina Thando. Awusafuna nokuzama. Ya ngiright. Ngiyacela. Ngiright wangigila kakhulu wena. Wangigila kakhulu. Ngiright ngawo mina. Ngisakudinga empilweni yami. Ngiright. Ngiright ngawo Thando. Manje ukuthi ushawe impilo manje usufuna ubuyuzela kumina ngobani? Sicela wena umuntu owangikhombisa uthando empilweni yami. Uthando ngathi. Manje bungakuboni konke lokho sonke lesikhathi wenza into zakho. Bungakuboni. Ngisabhayiziswa abangani. Okay, qhubeka hamba utshona abangani bakho. Hamba utshona abangani bakho. Abasekho. Hayi, shuthi nawe hamba ungabe bikho ke. Sicela ngiyacela. Ngiyacela. Mina into engizokhuluma nalo mina. Uqala yazi into bezothini la. Into engizokhuluma nalo mina ngijwayela kabi lo. Kodwa Sicela. Angijwayela kabi wena. Ngijwayela kabi wena. Ngiyacela mfethu. Ngiyacela kungcono ke unginikeze inamba yakhe angisenayo isinamba mhlawumbe inamba yami. Ngiyacela. Mhlawumbe usazobuya ucabange ngalento ube right ngiyacela. Lalela. Ngiright ngawe. Ngisakudinga empilweni yami. Uyaqinisa bhuti ukuthi awusafuna ukuba naye futhi. Because ezinye izinto siyazisho ngenxa ukuthi sisakwatile. Inhliziyo isasebhlungu sisho noma yini. Kodwa mhlambe kuhamba nesikhathi kungenzeka ukuthi ushintshe umqondo noma angeke kusephinde kwenzeke awusamdinga into yakho. Ngisamdinga into zami sami. Usu right. Angiright ngaye mina. Ngiright ngaye kakhulu futhi. Yo. Bese ngimuvile on ngempilo yami. Kumele akwazi naye lokho. Senginayo umuntu enginaye manje ungithandayo futhi nami ngimthandayo.
Ngiyaxolisa ukuthi ngihlele ukusiza. Usigcina usuyaqinisa ukuthi u-right and Asilo ngijwayela kabi lo. Wena ungijwayela kabi wena. Wena nje ungijwayela kabi ngithatha kancane futhi. Sicela ngiyaxolisa. Awungithatha kancane wena ungijwayela kabi wena. Ngicela Kuyo yonke into ngawe esingakwenzela yona. Mina sihambe ngimthanda lo. Ngizama ngingenalutho. Esicela ubungithanda. Kodwa masifika lapha eVarsity usebona abafana aba-right mina ngiseyilutho manje. Ngiyacela. Ngiyakukhumbula. Ngikhumbule mina. Ngi-right ngawo. Mbuke lapha ekhaya kuyacaca ngazi ukuthi uhlelo sizoligoqa la ngesimanga sokuthi asiwini Nkosi yami. Asiwini ubhuti Sigcino usasenenhliziyo ebuhlungu kusasenezinto angakayikhohlwa ezenziwe usisi empilweni yakhe. Lezi ezimdala ukuthi njengamanje athi noma ngabe kuthusa ithuba kangakanani aphinda afisa ukubelana naye but umile ekwelo ukuthi akasamdingi eduze kwakhe uthena usonephesini wakhe afocusele kuyena futhi amthandayo. So nani nizibonela ukuthi uhambe kanjani asikwazanga ukuthi siwine kodwa ke sizoligoqa la njengamanje. Ngicela ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare mina ngiyithanda kakhulu. Bye.